hicimos manzozo. Joselinda Beshisaya, no me hicimos manzozo. Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi lapha kufika khona ke wona lo mbukiso wakho wesimanje sikulethela indaba efiya ngaso ke isikhathi imbukeli sekuhlangene lapha ke izinkakha ke ezaziwayo lapha ke uMroza Fakude kanye nayeleke lapha ke uMkhathazi emva kube esikhathi eside ke bahlukana lapha ke okwaziwa ukuthi ke baxabana kodwa ke nakho ke okuhle ke esikubonayo ukuthi ke sezikize zabuyelana ke zona ke lezi sizwe ezayishaya ke umculo ke omnandi zokhumbula ke mbukele ke esikhathini esakudala ke lapha ke zayishaya phela ke amanoni ke ahlabahlosile ke nansi ke ivideo lapho echaza khona ukuthi ke ngempela ke seyibuyelene futhi ke kuzonywa ngempela ke kuona ke lo nyaka asazi ke mbukeli ukuthi ke ngabe okwakho ukuphawula kuthini ke kodwa ke sesohlangana ezazi comment section ke sizwe uvo lwakho indaba ke aziphili ke kwesimanzonzo kepha kuphela isikhathi siyabuya ngeizayo siyabonga ubona kumnandi manje ngami noma uthi abahleba bathi impilo ayisekho kahle ngavele ngisukume nje ngethi video ngiyinsela nje imali angutshele nje yabo mkhulu bangcono akunothi abahleba akwakho bilula thina nje kuyakhulu ayisasho bashona pho bani sebafa kodwa uzokwenzeka ukuthi abatsheli ubona kumnandi manje ngami noma uthi abahleba bathi impilo ayisekho kahle ngavele ngisukume nje ngethi video ngiyinsela nje imali angutshele nje yabo mkhulu bangcono akunothi abahleba akwakho bilula thina nje kuyakhulu ayisasho bashona pho bani sebafa kodwa uzokwenzeka ukuthi abatsheli I want someone Let's